Izindaba zehora lesikhombisa sigwethula zinabukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze kusihlwa. It is only now that you have clarity as to what exactly the test is. That is a test which is not subjective as you suggested it was. Inhloko ye-IDEC u-Advocate Andrea Johnson ubengaphansi kwencindezi phambi kwekhomishana kaMadlanga ngesikhathi ephekwe ngemibuzo odabeni oluthinta icala lenkohlakalo nokukhwabanisa nangokuqokwa kaBrigadier Dineo Mukwele ophikweni lwezobunhloli. Emdaba ithema iserobotini approach leli lesibili lokuthi iphumela ukuthi yangase yini le Sundowns just mayizophuma lapha. Abameli babamangalelwa ecaleni elibhekene noVusimuzi Cat Matlala nabana solwa nabo batshela inkantolo ukuthi ubufakazi bukaBethwel Cele owufakazi wokuqala bombuso abuthembakele. Ukuthi bekuranwa isyndicate lapha egcine iuncoverishwa security unit yethu njengomkhandlu ngokusebenzisana no-crime intelligence. Party e-High Court nawo evaliwe uMamanzi seSwalungu. Omasipala behlukene KwaZulu-Natal bakhala ngesihlava bathi sihanda esihambisana nokucekelwa phansi kwengqalasizinda ngenhloso. I have no desire or ambition to be president of FIFA. It doesn't excite me. Umengameli weCAF uPatrice Motsepe sewachithile amahlebeza athi ugaqele isikhundla sokuba umengameli weFIFA okuyinhlangano engamele ibhola likanobhutshuzwayo emhlabeni. Ngikubingelele umbukeli ngamukele indabeni zehora lesikhombisa igama lami nguNoxolo uMamtshali bokwaMwali ihlaba ngaleli mhlophe kwa uza kwethu ositolekela ngolimi lwempawu uFortune Madlala ake sibheke ukuthi sikuphathele ziphi kusihlwa. Isicau sejaji uBess Nkabinde ebesiphenya ngobuqotho bomqondisi wezokushushiswa kwamacala omphakathi eSouth Gauteng osamisiwe uAdvocate Andrew Chauke sesimemezele ukuthi ukulungela ukuthi usengabuyela esikhundleni sakhe ngemva konyaka emisiwe. Umbiko wesicau wedluliselwe kumengameli wezwe uCyril Ramaphosa ngasekuqaleni kwalenyanga. Ihhovisi likaMengameli kanye nophiko olushushisa ngamacala omphakathi sekulindeleke ukuthi bacacise ngendlela yohlelo lokubuyiselwa kaChauke ehhovisi. Inhloko ye-IDEC u-Advocate Andrea Johnson osesebenze iminyaka engaphezulu kwengama-30 njengomshushisi ubengaphansi kwencindezi ngenkathi ebuzwa ngodaba oluthinta icala lenkohlakalo nokukhwabanisa lwe-IDEC mayelana nokuqokwa kaBrigadier Dineo Mukwele ophikweni lwezobunhloli. kaMadlanga iqhubekile nophenyo lwayo mayelana nensolo zokukhwabanisa kanye nenkohlakalo ku-IDEC nokuyizinsolo ezithinta inhloko yezomhloli Lieutenant General Dumisani Khumalo kanye nezinye izikhulu ze-IDEC. Your understanding was this muddled view of what the test was, which muddled view came out as I engaged you. So that was your understanding until now, until during this engagement. Is that a fair suggestion to you? It is fair. Phambilini ikhomishana ibitho ukuthi kunomyalelo waphume ehhovisi likaNgqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu osanikezwe umhlaba khefu owathunyelwa ngencwadi ubheke ku-IDEC. Ngenkathi kuphenywa ngalencwadi kubuzwa nokuthi ngabe uAdvocate Johnson uyamesaba yini uMchunu ukuphikile lokho. What was the motive behind your action? If it was not fear of the minister, what then was the motive for you to act in the manner in which you did? Is to follow up on, is there a section 27? Kuphinde kwavela ukuthi iIDEC yabi sithula uphenyo lwalingayithinti nje indaba yamadokodo ayevela encwadini kaNkabinde. Why is Mr. Adams's affidavit not confined specifically to the complaint he had laid with the minister? Was that at the instigation by IDEC? It can only be
at the instigation of IDEC. Isithangami siyaqhubeka kusasa. Ithimba labameli babamangalelwa ecaleni libhekene noVusimuzi Cat Matlala nabanye asolwa nabo litshela inkantolo ukuthi ubufakazi bukaBethwel Cele owufakazi wokuqala wombuso abuthembakele njengoba bekhala ngokuthi wahlinzeka ngezitatimende ezintathu ezahlukene ngokuhlaselwa kukaJoe Sibanyoni ngonyaka u2022 eCenturion Golf Estate. uMatlala unkosikazi wakhe uTsakani Matlala umusa kekane uFloyd Mabusela noNthabise Ngzama babhekene namacala angaphezulu kwama-20 ahlanganisa izinsolo zokuzama ubulala uJoe Sibanyoni umlingisi uTebogo Thobejane kanye nomdidiyeli womculo owaziwa ngoDJ Vetis. Ufakazi wokuqala wombuso uBethwel Mzamo Cele uqhubekile nokwethula ubufakazi bakhe mayelana nesigameko sokudutshulwa okusolwa ukuthi sasihlose ukubulala usomabhizinisi uSibanyoni ngonyaka u2022. Uma uqhashwa unikezwa igunya lokusebenza ukuthi uzosebenza kanje la awukade kuphela istradi nama parking neimoto into esukuyiqhashela wena njengane security ukugada iproperty yeclient ukugada ama residents weclient nokugada nje inhlala kahle yabahlali lapho ukuthi bahleli kahle ba happy ngomsebenzi mhlambe lo suku benzela wona. Ubufakazi bakhe buxile kulokho akubona ngosuku okwenzeka ngalesi sigameko. Idlulile ilento le iBMW ithema iserobotini approacha lelesibili ukuthi iphumela ukuthi yangase yini le Sundowns just mayizophuma lapha yehlisa ifastela kancane yashaya U10. Abameli babamangalelwa bechitha lobo bufakazi bakhale ngezitatimende ezahlukene ezethulwe ufakazini. Now I put it to you that the second statement that is taken from you 5 days later, there's no longer any mention of shots that were fired in your direction. Icala liyaqhubeka kusasa. Owayengongqongqoshe wezokuvikela uNosivuyo Maphisa Nqakula waphike wonke amacala abhekene nawo enkantolo ephakeme yasePitoli. Ubhekene nezinsolo zamacala ayishumi okubala kuwo awenkohlakalo nokushintshiselana ngemali kusukela odabeni lwamathende igidi zamarandi esengongqongqoshe wezokuvikela. Kanye nokwehlisa imali yombuso kolaye ngungqongqoshe wezokuphepha eNingizimu Afrika uNosivuyo Maphisa Nqakula nokuvikela eNingizimu Afrika liqalile namhlanje enkantolo ephakeme ePitoli. Umbuso ubize yena ke uGeneral Bantu Holomisa ukuthi azothula ubufakazi ukuthi izinsolo loza azisa eParliament ukuthi yena ke uNosivuyo Maphisa Nqakula uthola imali ngongomthetho kulowe owayekade eqashwe yena ke umnyango wakhe ukuthi alethe izisebenzi nokuthutha izinto zamajoni aseNingizimu Afrika yindaba enika yena kuNosivuyo Maphisa Nqakula imali. Uholomisa uthi wathola ukuthi kunedlelwane obunokukohlakalo phakathi kwakhe ke uNombasa kanye noMinister uNgqongqoshe wayo ke iDefense uMaphisa Nqakula ngaleyo nkathi ingakho ke abhala isikhalazo esiya eParliament ukuthi kumele aphenywe uNosivuyo Maphisa Nqakula. Kusasa umbuso uzobiza yena ke uNombasa Ndlovu ukuthi azothula ubufakazi ngobudlelwane anabo naye ke uNosivuyo Maphisa Nqakula nalezi imali ayeyinika yena ngokungemthetho ayethi uNosivuyo Maphisa Nqakula wayeyifuna ngokungemthetho eyimali ayeletha emzini wakhe 100,000 200,000 300,000 uthi kwaba khona nesikhathi lapho uNosivuyo Maphisa Nqakula afuna khona u2 million wamarandi ethi lokho ingoba bazonyusa esikhundleni umnyeni wakhe owayekade ewujenene kuyona ke ezokuphepha zaseNingizimu Afrika phecelezi South African National Defence Force. uNosivuyo Maphisa Nqakula uthi yena ke akanacala ayikho into ayenzile engekho emthethweni akekho umthetho waseNingizimu Afrika akawuphulile. Kusasa uzoqhubeka leli qala umbuso libiza yena ke uNombasa Ndlovu azothula ubufakazi lokho kuzothatha isikhathi esingangesonto mase ukuthi emva lapho ke abameli bakhe kuNosivuyo Maphisa Nqakula bazobe sebempheka ke yena ke uNombasa Ndlovu ngokuthi wayeyikhiphelana lezi imali wayekhipha kephi ngasiphi isikhathi nanokuthi ubuphike ubudlelwane ababunomkohlakalo phakathi kwabo obabukhona. Ngingusamkele Maseko wezindaba zeSABC ngibika ngisePitoli.
Ikomiti lasePhalamende lizophenya ngenqubo yokuchithwa esikhundleni kaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa lithi lisazofuna izeluleko zomthetho ngokuthi ngabe uMengameli kumele yini avele mathupha noma cha phambi kwalo. Amalungu aleli ikomiti aphinde avumelana ngokuthi umnqamlajuqu wokukhethwa kwabazohola ubufakazi phambi kwalo uzoba ngoLwesihlanu. Information is peculiarly within the knowledge of the president, so he doesn't have a choice with respect, and I'm glad there seems to be consensus that evidence must be given by the president himself and not through an intermediary or a representative. Secondly, obviously, if the president chooses not to give evidence, the law will apply its course. The law cannot be redefined by us in this committee. It must be noted that the EFF objects to the president not giving evidence himself. Will be failing the people of South Africa. You can't hold someone accountable without having that person coming to testify and answer to what is put before him. I believe that the president cannot be compelled to testify. His participation is a right to be heard, not a duty to give evidence. And non-testimony should not have an adverse inference because it can't be weighed against the president when we consider the duty and the right aspect that I've mentioned. I think for me it leaves a bit of a legal question that I would like to ask legal, if at all, if they can assist, whether we can compel the president to testify, and if he doesn't, what does that what will that mean for the committee? Because I think there's that issue around the negative inference. Bukeli okwamanje ke sisijike kungaseyitolo sobuye emva komzuzwana nezinye indaba zosuku wena nje unganyakazi. Sikubingelele siphinde sikwamukele mbukeli mangabe usanda kungena sikhumbuza ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Ungana nje kuzoyicinge ngamagama athi SABC izindaba. Omasipala abehlukene KwaZulu-Natal bakhala ngesihlava abathi siyanda esihambisana nokucekelwa phansi kwengqalazinda ngenhloso. Bathi lokhu kushaya kuzwele einhlelweni zabo zokuhlinzekwa komphakathi ngeyidingo ikahulumeni. Ingabe umbango wokuphathwa komasipala usuthathe elinye ijika njengoba zanda isigameko zokucekelwa phansi kwesinqalazinda nokuyinto kusolwa ukuthi inenhlese zombusazwe. Omasipala abaningi KwaZulu-Natal bakhathazekile ngokwanda kwesigameko ezingagcini nje ngokuphazamisa ukulethwa kwedingo nqangi kodwa kuphinde kudle nasezimalini sikamasipala. Nakube laba bacekela phansi omasipala benezinhloso ezingafani, omasipala babika ukulinyazwa kwesiteshi zokuphampa amanzi, ukuvala ukuhlinzekwa kwamanzi kanye nokukhubazwa kwesinqalazinda. Abanye omasipala bathintekayo ngophenyo lwabo bathola ukuthi lesigameko ziqhumene nombango wezepolitiki njengoba sekubhekwe okhethweni. Masipala waseMhlathuzo ulahlekelwe imali elinganiselwa ku-13 million randi unyaka wedlule. Ukuthi bekuranwa isyndicate lapha egcine i-uncoverishwa security unit yethu njengomkhandlu ngokusebenzisana no-crime intelligence ukuthi ingqalazinda ekwazi ukuthi banjwe iboshwe la iboshwe khona ilinganisela ku-13 million. Umhlathuzo ngomunye womasipala abaningi abaveze ukuthi kunesigameko eziningi zokucekelwa phansi kwesinqalazinda namasibomo. Muva nje umasipala waseMsunduzi eMpungundlovu uqala uphenyo lwangaphakathi mayelana nokucekelwa phansi kwesinqalazinda yawo yamanzi okusolwa ukuthi kwenziwa ngamabomu. Bathi mayisevuliwe lawo mapayipi noma lawo mavalves kwasekutholakala ukuthi phansi kwaPietermaritzburg Street kube khona enye elinye ipipe elafeyila ngepoint ukuthi amanzi ayisengena kwi-storm water system yethu. Kwindaba ze-SABC ngu-Ayinda Mhlongo eRichards Bay.
Uvele okwesibili namhlanje inkantolo yemantshi yaseGoli uNdodana Chuma ongokudabuka eZimbabwe obezinze eBrithani obhekene namacala okutholakala nesibhamu esingekho emthethweni kanye nokuba kuleli ngokungemthetho. uChuma uyafunwa eBrithani ngamacala okubulala umkakhe kanye namadodakazi abo amabili. Icala selihlehliselwe umhlazi ngama-27 kuNcwaba kanti ke uzoqhubeka agqunywe eStoksini kuze kube ubuyele enkantolo njengoba esilaxazile isicelo sebheyili. That the warrant of arrest was sent through via email to Mr. Machingura. I was not aware that there was a request for further documentation. Same will be transmitted by email before the next appearance date. Sekhona kweze inkantolo usayitsheni wamaphoyisa osamisiwe uFani Nkosi naye ke uvele kafushane enkantolo yemantshi yasePitoli ngamacala okweba ukukhwabanisa kanye nokuphazamisa ukusebenza komthetho odabeni lwecala lwaseLimpopo kanti ummeli wakhe uqinisekisile ukuthi sebekulungela ukuqhubeka nokuqulwa kwecala. I first wish to confirm that I was furnished with a copy of the centralization certificate. I do confirm that I am in possession of such. We have discussed the date, Worship, of the 19th day of August. The date is indeed in order. Please don't publish. Kanti icala likaNkosi seledluliselwe enkantolo yesifunda iPretoria North kanti ke useyoze avele enkantolo mhla ziyi-19 kuNcwaba. Ungqongqoshe wezamanzi nenhlanzeko uPhemi Majodina nezinhlaka ezahlukene namhlanje basingathe ingqungquthela eWestern Cape lapho kubhungwa khona kabanzi ngamasu kanye nezindlela zokubhekana nenselele yodaba lwamanzi. Kwinzame zokuphucula ukanjiswa kwamanzi kweli loMzantsi Afrika, iziko lijongene namanzi iWISA, isebe lamanzi nogutyulo kunye nabathathi inxaxheba abohlukeneyo banqubanise inhloko kwiziko lenkomfa eKapa bekhangela isisombululo sengxaki eziquka ukuguga kweziseko zamanzi. Umphathiswa wamanzi nogutyulo uPhemi Majodina uthoku kubangelwa lurhulumente olwexayo kwakunye nokunqongophala kwezakhono. There are multiple reasons. One is lack of governance and commitment. Two is lack of water management. Three is absence of technical capacity in many of various municipalities. Lenkomfa iza kanye emva kwengxelo ekhutshwe ngumkhuseli woluntu Kholeka Gcaleka edizwe ukuba umasipala wesixeko saseKapa ufedile ekuphuculweni iziseko zamanzi nogutyulo kwiilokishi ezifana noLanga neKhayelitsha. The city has not been able to fully repair the sewer infrastructure at Langa Flats. Fire rails and cracked wall, housing unit walls, common areas are still untidy. Urhulumente wesixeko saseKapa uphendule ngelithi ezinye zingxaki kwingxelo yomkhuseli woluntu sele zilungisiwe. Umphathisi uthi babizwe osodolophu bomasipala bohlukeneyo ukuze baze kucacisa ngonobangela okungahanjiswa kwamanzi. Ndinguyamkela Mchiyo weendaba ze-SABC eKapa. Izakhamuzi zaseBarberton neMpumalanga zinqume ukumasha zikhala ngobugebengu obuqhubekayo kule ndawo. Izakhamuzi zalapha zinqume ukubhikisha zikhala ngezinga lobugebengu lapha. Ziphinde zadlula ezitolo zabo kufika kuleli ngaphambi kokuba zifinyelele esiteshini samaphoyisa kanye nasehhovisi lomnyango wezasekhaya. Concerns is the criminal activities that are happening, expired foods from the shops, illegal operations that are happening. So we are very, very concerned because these things are affecting the whole community here in the Mbombela Municipality Town Planner's Office. We heard that allegedly there's a Zambian citizen, a lady there who's busy giving these buildings to these illegal foreigners. Izakhamuzi zifuna bonke labo abenza ukuphambene nomthetho babhekane nengalo yomthetho. Illegal immigrants. It's because of a crime that's happening in the area. We've got a lot of drug lords around the area. In fact, we've got a group that's called Task Force. It's a local civic group that has arrested a lot of these people. We are also saying that law enforcers must begin to enforce the law because it clearly shows that they are sleeping on duty too.
Amaphoyisa athi ayayazi inkinga yobugebengu kule ndawo futhi anxusa izakhamuzi ukuba zibike ngobugebengu. Umengameli wenhlangano yengamele ibhola likanobhutshuzwayo eAfrika iCAF uPatrice Motsepe usabachithile amahlebezi athi ugaqele isikhundla sokuba umengameli weFIFA okuyinhlangano engamele ibhola likanobhutshuzwayo emhlabeni. Umqhudelwano weAFCON obanjwe ekuqaleni kwalonyaka uthathwa njengomunye obempumelelo emlandweni walomqhudelwano. Umqhudelwano osubheke ngabovu manje wabesifazane weAFCON ozoqala ngesonto eMorocco. Lo mqhudelwano uzophinda usetshenziswa ukuhlungela indebe yomhlaba yangonyaka ozayo ezobanjwa eBrazil. We've increased the prize money for the winner by 100%. We've increased the overall, the money that so the winner gets 2 million, which has been increased enormously. Kusenjalo Motsepe uphinde wancoma kakhulu indlela amaqembu ase-Afrika adlale ngayo endebeni yomhlaba esanda ukuphothulwa. Uphinde wachitha namahlebezi ukuthi ugaqele isikhundla sobumengameli weFIFA. Let me rather say, I've said on many of FIFA doesn't listen. I love FIFA, huge, enormous contribution that FIFA does, but I have no desire or ambition to be president of FIFA. It doesn't excite me. Motsepe uphinde wamemezela ukuthi izokwenyusa nemali ezothola iqembu elizonqoba umqhudelwano weAFCON njengoba izofinyelela ezigidini ezimbili zamadola aseMelika. Mbukele ake siphinde futhi nje sihlaba ikhefu kancane uma ngabe sibuya ke sobe sesikuphathele umhlahlo wesimo sezulu noThayini Ntshiza. Nginibengele babukile emakhaya ngiphinde nginamukele kwesimo sezulu sanamhlanje kusihlwa ake sibethe simika nje zoqhubula nje mbukeli izulu lithanda ukuthi nje liboze ngamafoyi kakhulukazi eMabhekse sekhona ke nje esifundazweni iWestern Cape kuye njalo nje nakhona ke nje eAppington kaPatlani ukuthi nje liphenge kwezinye ifundazwe sekhona ke nje eNingizimu Afrika kepha ke kusasa so xoxa nje lwamsinga kubandawo letha wona ke nje amakhazi kakhulukazi eMabhekse sekhona ke kuJojo kuye njalo nje eKapa lodumo kusakhona ke nje lamathuba emvula engasho nje ukuthi umkhemezelo kakhulukazi eMabhekse sekhona ke nje kulikamthaniya kuye njalo nje esifundazweni iFree State kanti ke amazinga okushisa kusasa kakhulukazi eMabhekse sekhona ke nje egoli Soweto kaNdonga ziyaduma lakubuza ngempela ukuthi ngubonga ke namhlanje ebusuku ngawo nje u20 kanti ke kusasa ngasho nje ukuthi lithanda ukuthi nje lipholeke nje ngawo u20 kuye njalo nje ePretoria singawulindela nje u23 kaMabhekse sekhona ke nje esifundazweni iLimpopo amazinga okushisa ami kanje liyashisa ke eGiyani ngo29 kanti ke ebusuku singawulindela nje u13 kushisa njalo ke nakhona ke nje eMusina singawulindela u28 Mobhekse sekhona ke nje esifundazweni eMpumalanga amazinga okushisa ami kanje eMbombela ngasho nje ukuthi liyashisa ngo27 kanti lithanda ukuthi nje lipholeke eMilo singawulindela u21 Mobhekse sekhona ke nje esifundazweni KwaZulu-Natal eThekwini eChesterville kuye njalo nje eNtuzuma singawulindela u24 kanti Mobhekse sekhona ke nje ePortshepstone lithanda ukuthi nje lipholeke nje oShabeni ngawo u22 Mobhekse sekhona ke nje eMgungundlovu singawulindela nje u24 kanti kuOlundi liyashisa ngawo nje u29 Mobhekse sekhona ke nje esifundazweni iEastern Cape amazinga okushisa ami kanje ngasho nje ukuthi nje pholile ke eMthatha ngawo u24 kanti ke Gqeberha lithanda ukuthi nje liphole ngawo nje u22 Mobhekse sekhona ke nje eTonce ngasho nje ukuthi liyabanda ngawo nje u21 Mobhekse sekhona nje esifundazweni Western Cape amazinga okushisa ami kanje labande Kapa lodumo ngo15 bande njalo ke nakhona ke nje George singawulindela u16 kanti ke ebusuku limi nje ku9 Mobhekse sekhona ke nje esifundazweni Northern Cape amazinga okushisa ami kanje lipholile ke eKimberley ngawo nje u21 kanti ke liyabande Calvina limbi nje ku14 kanti ke ebusuku lithi nje -1 Mobhekse sekhona ke nje esifundazweni Free State amazinga okushisa ami kanje liyabanda ke eBethlehem singawulindela nje u19 bande njalo ke nakhona ke nje eBloemfontein limi nje ku20 Mobhekse sekhona ke nje esifundazweni eNorthwest amazinga okushisa ami kanje ngasho nje lipholile ke eRustenburg ngo24 kanti thana ukuthi nje lifudumale ke nje eMahikeng singawulindela u24 sibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihlwa mina ke nginto ngamadlamini olangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe. Mbukeli usale kahle.